Uyazi mfana ufika nje ngisathi ngiyogqatha lapha ngaphandle usukaphi? Oh baba ngisuka la kwaMasha Hospital. Uzwe ngobani ukuthi ngiyahlola la ekhaya? Ngizwile nje isikhuluma. Wena ngathi konto efihlayo. Uzwe ngobani? Ayikho into engiyifihlayo baba ngifisa nje. Maye lo muntu ozwe ngaye kanagama yena. Oh, osho baba ngizwe ngoma T-Bots biyela. Oh lo la eThembalisi. Impela baba impela. Oh, manje benikhuluma ngani kuze kuvende apho ukuthi ngiyahlola mina? Oh, besikhuluma ngeinkinga nje ezisikhunga sekufika ukuthi ke ungenake ukuthi nawe uyakhona ukusiza abantu. Oh manje benikhuluma ku WhatsApp noma benikhuluma nje nibonana? Besikhuluma umlomo nomlomo andindaba amakhulu kwenzakalani? Beniba ngaki nikhuluma? Awu besibathathu. Ubalo wesithathu. Bekumfowethu wesithathu. Uphi yena umfowethu njengamanje? Ulapha emotweni. Uhlala lapha emotweni? Hayi uyeza mkhulu ngoba uthena ikhonta ayifuna la kuwena. Konke azoyidinga kimi yini leyo? Mkhulu angazi ngalapha kodwa uzozwa kuyena umesefikile. Lento yena ngathi angiyithembi kahle. Manje umfowethu lapho uphethe isibhamu lapha emotweni. Mkhulu angazi. Hayi. Oh, siphethe wena? Hayi ngisiphathe. Awuphenduke? Hayi ngisiphathe isibhamu. Oh, wena mfana ngakuthemba nje. Uyazi ukuthi angikuhlolele khona la eminyango. Awu, kanjani because angikwazi ngelo. Ukuthi phela isibhamu singeni la esigodlweni. Ngikwazi ngelo. Uyazi konke imali ukuhlola? Bese bengitshelile mafoko. Bathe imali. Bathe uhlanga. Akusawona ukuthi 100 manje iso 400. Oh, ayikho inkinga makhosi nginga-add. Oh, unemali. Hawu lutho makhosi ukutohoza nje. Oh, hayi, asingene la ngaphakathi ke ngibheke lenkinga yakho. Ufika nje nami ngimatasa. Hayi ngiyabona. Ngani? Ndoda madoda uzohlola kuphela noma kukhona okunye okudingayo? Yebo ngidinga isibethelo somfazi nempela yamawele. Unonkosikazi? Yebo khona. Umloboli njengoba usufuna ukumfaka amawele nje. Awu, imbuzo osongibuza nawe besemningi kakhulu. Kahle yimini engabe ubuza ngemibuzo. Kodwa wuwe ubaba u21 question ngeke phela baba. Uthi ubaba wenzene kitchen? Cha ngithi 21 question. Oh, hayi anginawo. Kodwa phela mufuna ungayifaka ideposit sangobe sekuphathela ke eMozambique. eMozambique? Mkhulu ukhuluma ngani? Ngiyadideka. Ngisho lo muntu ofunayo phela 21 question ukuthi anginawo la esigodlweni. Cha mkhulu ngiqonda ukuthi ungibuza imibuzo eminingi kakhulu. Hawu, awufuni ukubuzwa wena? Cha baba ngisho nasemafeza abayibuza imibuzo emingaka. Ngeke phela baba. Hayi bo, ufanele phela ukwazi uthwase wena. Idlozi libuza kimi sifuna ukwazi. Noma kunjalo. Ile ngazikhona into evulayo. ubani? Baba ngathi la ngibaza abantu bazendawo mina. Owesisa masipasana. Hey. Oh. Nesibotho sala endaweni. Mkhulu. Ngabe khona inkinga ngani? Oh hayi akho nkinga. Lo muntu ofunayo una-100. Angesiqale sihlole ke ndoda amadoda sibone into yakho. Fumane bo. Siyavuma. Mawusuvuma ngathi unabile wena manje. Ngiyavuma makhosi. Oh, amadoda. Kasikhuluma lapha sibheka phansi lapha.
Uma ngithi ngiyabheka lapha amadoda ngithi ngihamba ngihle ngempilo yakho ngibone emuva ukuthi umuntu kimi kunensika yakho yangaphansi eyathathwa lensika bayithatha bayigijima bayobeka phezu kwesiwa babebeka phezu kwesiwa basebaqalekisa phezu kwesimo senzalo yakho ngathi hamba kumele inkinga ezizalweni sakhe ezinyeni sakho uqobo komele-ke senze uhlelo ukuthi sihambe sothwebula leyo nsila leyo ukuze into zakho ifuleke indoda amadoda yile Awuyeyeni, qhubeka phela. hey wena mani asiqhubeke indoda amadoda Ah!